Baye emzini othile, amen. Ngabona kuthiwa emzaneni obhekene nani zalifumana ithole masinyane, imbongolo ikhulekiwe nethole layo noma linayo, zithukululeni nizilethe kimi. Haleluya. Wayeyongena eJerusalem. Siyazi abakwa-Israyeli babe lindele inkosi noma belindele umkhululi politically wise. Haleluya. UJesu wayengezile ngokwepolitiki, but wayeze ngokukamoya ukubakhulula. Bona bebethi mabembheka babona umuntu ozokwenza umbuso ube ngcono. Kanti uJesu akazile ngalolu hlangothi. Uzongena kuphi, bazalwane? Khulumani makholo, uzongena kuphi? EJerusalem. Uthi ke hambani nifumana ithole, imbongolo kanye nethole kwenziwe njani? Boshiwe. Cela ningenzele into eyodwa manifika benibuza, nibatshele ukuthi inkosi iyalidinga. Haleluya. Enjani lenkosi yona edinga amathole, edinga imbongolo? Amanye amakhosi efuna into ezinkulu kangaka. Haleluya. Uyongena eJerusalem. Bahamba laba balithola, bathola imbongolo nenkonyane kunjani kukhulekiwe. Uthi uJesu thukululeni ngoba ngiyalidinga. Angazi ukuthi bese singakanani isikhathi kuboshwe lembongolo, kuboshwe ka lembongolo nethole, akukwazi ukuba ukhululeke. Kodwa sibonga ukufika, sibonga ukufika, ngoba uma efika uJesu khona abakhululwayo. Glory to Jesus. Uma benibuza anothi inkosi iyalidinga. Haleluya. Bible lithi ke bakhulula ithole mbongolo ngoba idingwa uJesu. Wangathi angikhulume nathi njengoba ulana nje udingwa abantu wena. Kodwa udingwa uJesu wena. Haleluya. Kunabantu abathanda ukubona uboshiwe. Mabedlula bakubhinqa. Like Jesus himself. They mocked him. But hey, prophet ukuthi ushawa ubani? Ukubhinqwe kukhulunywe kabi ngento yakho ebekwe uNkulunkulu kuwe. Bakubona ukhululeka kubaphathe kabi. Bafuna ukugcina uboshiwe. Awu mayefika uJesu ukhulula amatholo abosha iminyaka. Hey uyakhululana. Cha uyakhululana. Khulula umama. Akhulula intombi. Akhulula insizwa. Akhulula uba ebosha iminyaka. Ah wafika mkhulula. Eh uyakhululana. Tshela umakhelwane uyakhululana uJesu. Praise the Lord. Hallelujah. Baqaqa ini bazalwane? Khuluma sengizokukhomba usho wethu mabawusho. Baqaqa ini? Ithole. Seshilo ubaba kuneyibopho ezibopha umndeni zibophe le generation ziphinde ziyobopha igeneration elandelayo engathi ngayigqashula leyo nto namhlanje ebibopha igeneration edlule ingafikeli kuwe. Oh, glory to God. Noma ngabe yadizana from the pit of hell. Ngithumela izwi to entire ithole eliboshiweyo. Hallelujah. Ukuqaqa ababoshiweyo. Awu sengiyakholwa manje. Le nto ebibamba abaningi yababopha ayingaweleli kimi. Kunabantu nje kuthiwa nje manike nafika kule age kuyafika ukuthi kunabanye kuma-families abo kubhaliwe nje ukuthi embusweni obumnyama ukuthi akekho abawodlula ku-50. Uma umuntu uyalandela njalo kwifamily, once umuntu areach the age of 50 uyashona. Kune something ekwi bloodline ebathungelayo. Awu siya kwiphasika. Akunqanyulwe lezo zinto ngoba uJesu ufikile. Awunakhona abangcwele. UJesu ufikile kade ithole. Akakho ingane zakho. Akakho kwifamily yakho. Akakho izinto uthi uma uthola imali ifike sizoyidla ungasali nalutho. Akakho ingane zakho la kuboshwa khona ukuthi ungasebenzi muntu. Akakho namhlanje ngegama likaJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Baliqaqa idole. Uma bebuza anothi inkosi iyalidinga. Amanye amakhosi uma ngafika inkosi la ayikho inkosi engafika ihamba ngemotshwana nje. Haleluya. Ayikho inkosi engafika la igibele imbongolo. At least the king must ride a horse. But Jesus, the King of Zion, the bright morning star, ulizwi waphakathi akafikanga ehamba ngemoto enkulu akafikanga nabantu abamgadile ukuthi uma kukhona abazosondela kuye. The disciples, abantu ababengaphethe inkomo, ayigadwa le nkosi athe uNkulunkulu washiya amazulu, kwafanele kucace mayezongena eJerusalem ukuthi khona ongenayo emzingazi, eke kumiswe imoto around ngoba kukhona oyongena emzingazi. Kodwa yena uhamba nabafundi, waqonda ukuthi kulandwe ithole. Haleluya! Waqonda ukuthi kulandwe ithole, into engalutho uyayilanda uJesu. Haleluya! Izinto ayingalutho uyayilanda uJesu, salandwa. Glory to Jesus. Hallelujah. Salandwa, usezobalanda maningi amathole akhulakiwe. Uyawadinga. Bengazama ukudinga abantu, kodwa ukhona okudingayo. Udinga usemgodini obumnyama. Inkosi yamdinga. Amathole ayadingeka. Amathole ayadingwa. Into eyazothwalisa imithwalo. Into ehlala emgwaqeni inganakwa. Kodwa inkosi iyayidinga. Haleluya! Usheshe ushona abantu. Inkosi iyayidinga leli thole. Iyayidinga leli thole. Haleluya! Haleluya! Azi boshwa kuphi. Kodwa inkosi uJehova Shama omdala wayeyalidinga ithole. Iyalidinga ithole. Glory to God. Iyalidinga. Glory to Jesus. Inkosi. Iyalidinga. Mabebuza ngathi inkosi iyalidinga. Ayengena eJerusalem. Ugibela imbongolo. Haleluya. Iyeke indaba intaba emnqumo Betfike, kuney'ncazo ey'ningi lapha. Kodwa inkosi kule Sunday igibela ithole lembongolo, into ephansi. Haleluya. Ugibela ithole, amanye amazwi kusho the humility, meekness kaJesu. Elithi iBhayibheli, Philippians chapter 2, iBhayibheli akasho ukuthi kwinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu, bese ithi iBhayibheli mawubekini lowo mqondo owawukhona nakumuntu Kristu Jesu, owathe ne eNkulunkulu wazehlisa. Wavuma ukushiya amazulu ahlale esibelethweni sentombi eyayigcinile, yathi igugu engilinikezwe uNkulunkulu ngeke ngilibekele noma ubani, noma ngathiwa ngiyasala obani sebeney'ngane, i-age yangishaya, kodwa lena yathi ngeke, ngizoma nento engiyinikezwa uNkulunkulu, ngifuna ukuyigcina ngize ngiyongena emshadweni. Haleluya! Lithi iBhayibheli wayithoba, walalela kwaze kwaba sekufeni, kukho ukufa kwesiphambano. Lithi iBhayibheli wabe esemphakamisa, njengoba sikhumbula, ngoba hayi ukuthi mayefa kuleli viki, kodwa wa igazi lakhe lachitheka 2000 years ago. Now siyacommemorate what into eyenzeka namhla. Kulezi sizokhumbula lokho, kodwa namhlanje ungena eJerusalem, ungena ehamba ngembongolo, engathi ayikho into ezophuma ezoshwayela umuntu, uhamba ngembongolo. UJesu ufuna ukuthatha abathile la ababebukela phansi, athi bayawahlala phezu kwabo, bese bekwa iy'ngubo zabo, bese bephatha amasudu, bethi hosana abasahe. Yasizwa imbongolo ibekelwe ingubo abantu abafundile abanezinto. Yes, imbongolo, hayi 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 hayi, akutuswa nje imbongolo, kodwa kutuswa gibele kuyo. Kuya ngokuthi ubani ohlezi kuwe. Haleluya, haleluya! Bathi hosana. Blessed be the name of Jesus. Blessed the rock of my salvation. Hosanna! Kungena umuntu ohamba ngembongolo, kodwa uphethe into eyinkulu. Amathola waqaqwe namhlanje. UJesu uyangena. UJesu ufikile. Izulu liyanyakaza. Khona ngenayo. Ungena nabantu abadelelekile. Ungena lapha kumnyama khona. Ongenayo. God bless you, sis. Khona abangenayo. Izulu liyabadinga. Noma benuka utshwala, kodwa bangamathola azoqaqwa. Haleluya! Noma besemjolweni, bangamathola azoqaqwa. Haleluya! Noma ngabasenhluphekweni, uyithole lizoqaqwa. Ngiqaqe, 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 ngiqaqe Somandla. Ngiqaqe, ngiqaqe, ngiqaqe Somandla. Funa ukuyokhonza, funa ukuyoworshipha wena, funa ukuyobonga wena. Nkulunkulu, ngiqaqe. Ngiqaqe, God bless you, God bless you. Ngiqaqe, ngiqaqe Somandla. Kulesibopho. God bless you, God bless you, God bless you. uNkulunkulu ufikile. Bless you. God bless you, God bless you. Ungena ngathole. Kudingeka wena. God bless you. God bless you. God bless you. Hallelujah. Siyathandaza, bazalwane. God bless you. Njengoba unikela nje, khona iminyaka evulekayo, khona izinto ey'qaqayo manje, awusadlali manje, khona into eyiqaqayo, khona enye uNkulunkulu athi uyishiye ekhaya, kunento oyishiyile uNkulunkulu uthi fike uyithathe loyo nto uzonikela ngayo, kunento uNkulunkulu ayiqaqayo. Yes. Asenenyawo zethu. Sime ngenyawo zethu. Hallelujah. Hallelujah. Bamemeza. This word comes from the Greek word, from Arabic. Hosea. Hosea. Meaning they cried ukuthi sisindise. uNkulunkulu ufuna abantu abazokhala kuye. But uNkulunkulu, God saved us. Hosea. Hosea. Uma ufika ekhaya, msase sesimivele ngenyawo because of time constraints. Uma ufika ekhaya, go and read the book of Psalms 118. Hallelujah. Uzothola amazwi lapho athi sisindise manje. Sisindise manje. Kusho ukuthi ngale nkathi bambone ngena, babona uMesaya. Engathi kwakukhona ababehamba ngaphambili bememeza bethi Hosana, bese besho ngemuva nabo. Njengamanje ungena ngethole lembongolo, bamemeza Hosaya. Kuneyixuku, kunesixuku esizofika manje, angeke sisasho ukuthi sisindise, kodwa sizothi crucify him. Kuneyixuku ezithi mayifikile sithi wasindise, jikeni kusasa ziyashintsha ithi mbetheleni. Hosanna! Mayibongwe inkosi. Ubusisiwe ozayo egameni lenkosi. Ubusisiwe ozayo. Hosanna! Akavele uNkulunkulu wensindiso. Akavele uNkulunkulu osikhululayo. Ziboshwe phi into zakho? La iboshwe khona namhlanje ayikhululwe. Mawuya kwiSambulo chapter 7, you will find ivesi elithi baphakamisa amasundu babonga. Amanye amazwi, the victory. Wena uyanqoba, kuyenzeka. Sing Hosanna.